Alright, Sarizim Africa mzansi igama ngusisibongo ngiwasho sizenkalakatha sizwe Dintla Lesotho Bukhoma embumbulu bafethu ngiyanibona ke ngama landeli ke beKaizer Chiefs. Mhlamba siqale kuwena bhuti igama nesibongo ukuthi mhlamba usebenza kuyiphi branch and nesokuba nemibuzo wona wonke umuntu. Igama ngukhetha ngokamlaba ngiqhamuka branch yaseMaritzburg Johannesburg branch ora ngiseva as secretary emergency region. Umuntu Kaizer Chiefs these days ucabangani ngeKaizer Chiefs? Uma khona Kaizer Chiefs ezweni namhlanje sokhuluma ngebrand enkulu, sibona iclub enkulu endala, iclub eyenza izinto eziningi ezinhle nezijabulisile ingakho sathi sisupportile. Kaizer Chiefs yenye ama club aduma umhlaba wonke yenye ama club futhi amakhulu kakhulu esiwathanda nabantu abasawathanda abanethemba lawo kakhulu. Kodwa ngeke ignore ukuthi lezi insuku iKaizer Chiefs ayenzi kahle. No asisoze sakwenza yonke into ina ups and downs empilweni kuyenza kwesikhathi mawuhamba endleleni ushiplike kwesikhathi uphinde uvuke but iChiefs izorise njengoba editions kusakhona ukuthi rise bese rise it will rise definitely. Alright, siphi igama nesibongo bese sithatha ukuthi usebenza kephi ma? Igama lami ngizanelwa Cabashe, bambiza ngoma Ncabashe. Ngiswa kwaDukuza branch engaphansi kweNorth Coast region, ngisihlalo weNorth Coast region. Kada ngisho kubhuti la ukuthi iKaizer Chiefs izinsuku ayenzi kahle. Mhlambe ikuphi enikufisayo njengoba sesibheke ekutheni igoqa isizini? Esikufisayo ngoba isizini izogoqa sifisa ukuthi mayiphela iqala isizini esoyiqala. Next nabazamile yonke into amaphutha enzekile kule sizini kube ukuthi ayalungiseka ngesizini ezayo nathi sijabule njengamanye ama-team. Igama nesibongo baba bese mhlambe usiphi ukuthi usuza kuyiphi branch and also ama questions engifuna uhlale phe kwawo indaba ukuthi ikuphi this year or this season enikubona uninza kangakahle kwiKaizer Chiefs and also ikuphi enikubheka ukuthi kulungiseke kuya phambili isizini ezayo. No angibonge shows igama lami ngo-Uncle Malume wamakhosi nje la jikelele KZN ngiseva phansi kwe-Ilaskop branch njengosihlalo wakhona bese ba usihlalo we-Nicholas Richie. La kahle okungenzekanga kahle shows ngathi njengoba usho imphumela yethu ayibanga mihle this season kungeyona isizini yokuqala but okwethu mhlambe esikuhlanganele la ukuthi mhlambe sibambane njengamakhosi ngale khathi lezi zingekho right mhlambe ezisinda and we are hoping ukuthi mhlambe izinto ezingenzekanga kahle like imphumela nokuthi mhlambe team ibe last mhlambe sifisa ukuthi ibe khona mhlambe kwisizini elandelayo mhlambe kuzoba khona ushintsho lokho esikubheka. Nthe anayi isay ekutheni ubani ohamba ubawahlalayo but as ama fans as much as nihleli kuma position enu eqembu ekuma branch but kukhona ikufisayo njengabalandeli kakhulu mhlambe ekutheni who do we buy as ama supporters ubani at least iKaizer Chiefs mathiwa this season or next season iyamletha as ama fans as abaphathi ama branch ngajabula. Nokuphindwa nje lo mbuzo thina sama fans kahle thina si player number 12 e-stadium we're there to support iKaizer Chiefs as a football club. Zonke inqumo ethathwayo zokuthenga ezokuhambisa ezokuterminate contract ngizibhekile ngiyethatha management but right now si happy ngabadlali abakhona ukuthi nje sike sashiqelela ukuthi yonke organization yakhona ke kube khona ama ups and downs but we are very much happy about abadlali abakhona ucoach as well so asinankinga naloko ama party kanye nemanagement ezodecide ngalo hlangothi. Sibonga kakhulu. Siyabonga.